Siyakhuleka kubathandi nabalandeli kwamkhulu Mngomezulu ngonyama yomsamo. Namhlanje ke silapha esigodlweni kwaZulu ayithole. Ngifisa ukuba ngikhulume ngodaba engibona abantu abaningi kulezi insuku lubadida. Abanye babo bayagula baguliswa yilo. Kodwa abaqondi kuba lilungiseka kanjani. Sizwe sakwethu ngifisa sikhulume ngemimoya. Sikwazi ukuyehlukanisa. Ngoba ezinye zezinto engithule ngabuka abantu behlupheka ngazo, ezinye zazo kungayiqondi imimoya abahamba nayo. Abanye bambethwe amakhosi asemanzini, abanye bambethwe omndiki, abanye bambethwe amandawe, abanye bembethwe amanono. Yonke le mimoya ikhanda idlozi kumuntu. Kodwa le mimoya ngokwahlukahlukana kwayo inezigulo zayo, inezikhalazo zayo ebanazo emzimbeni womuntu. Namhlanje ngifuna sibheke le mimoya ngokwahlukana kwayo, bese sibheka nala esigulisa khona ukuthi hlobo luni lomoya lama usugulisa. Sizwe sakwethu, uma sikhuluma ngemimoya, sikhuluma ngemphefumulo yabalelo thululi lomhlaba abahambe sebabelwe izigaba zabo zempilo. Uma sikhuluma ngemimoya sizobheka umoya okuthiwa umndiki. Uma ngikhuluma ngomndiki, ngikhuluma ngomkhandlu wemphefumulo yamakhehla noma yabantu besilisa abahambe begcinile isigaba sokukhula sobuntu babo, abahambe beganiwe, labo bangaphansi kwebutho elilodwa, bangaphansi komkhandlu odwa babizwa ngamandiki. Lo moya ke umoya ononya kakhulu, umoya onolaka. Lo moya abantu abaningi mawubaphethe noma ubehlela abakuthola ukuphumula, ngoba umoya ophithizelayo, umoya onendluzula. Ngisho noma ungena kumuntu membatha lo muntu awungeni kahle, ungena ngesidlozana kumuntu. Ingakho imvamisa mawuphakama ke kutholakala lo muntu onalo moya umzimba uhluleka ukumelana nawo nendlela osuke uphakama ngayo. Uguquko luba khona kuyena ngaphakathi. Kwesinye isikhathi lumenza aphathwe nayisiyezi ebebuthaka emzimbeni awe phansi kwesinye isikhathi. Omunye mayengawile kodwa uba umzimba uphelelwa amandla ngoba kusuke iqubuka leli dlozi lomndiki. Yingakho ke isikhathi esiningi uma ubona abantu bephathwa umndiki bayawa. Uma selizoqubuka noma selizokhuluma ngoba basindwa ilamadoda. Amanye awo phela hayi ngamakhosi, amanye hayi ngabanomzane, abanye ayiqinile, enezithako zonke ezazibenza babe amadoda aqinileyo. Manje uma yonke lemphefumulo lemoya ivukela kulo muntu oyisitsha sabo, kukancane ukuthi angawi noma kukancane la umzimba wakho ungaphelelwa amandla ngoba ususindwa. Akuwonke kumuntu owayo. Ngicela ngikuveze lokho. Abanye
mayiqubuka lento yomndiki uyezwe ebophana esindwe phelelwa namandla. Omunye uyakwazi ukuthi ame, omunye futhi uyawa. Kuya ngokuthi ke ubuka kanjani kanawo umzimba wakho ubemukela kanjani. Ngoba leli idlozi elinolaka masikhuluma ngomndiki. Ake sibheke ke inkomba zale moya womndiki. Uma siqaphela kahle umndiki umoya othanda ukuyiveza ngembala eyahlukahlukeneyo. Uma sikhuluma ngembala eyahlukahlukeneyo, lona umbala omnyama. Indiki liyawuthanda lo mbala. Liyathanda futhi ukuyiveza ngalo. Kuba khona lo mbala ompunga noma abathi umlotha ngokuzothile. Abanye ke bake abakhuluma kakhulu ulimi lelu labamhlophe bathi ugrey, kanti lona ublack. Le mibala ke imibala indiki elikhonzile elifuthi isikhathi esiningi eliikhombise ngayo. Kuyakwenzeka ke umuntu uthola ukuthi njalo mayilala uphupha lembala, aphuphe izembatho noma izinto zokugqoka kodwa ezingalembala. Noma yonke into asuke ezoyiphupha isuke izofaka lembala. Lokho kusuka kuyinkomba yokuthi uhamba nomndiki. Umndiki ke awugcini ngokuyiveza ngalembala emibili engiqeda ukukhuluma ngayo noma ukuyiveza. Kepha emzimbeni womuntu unazo izigulo oyekuqubuke ngazo umndiki. Lezi zigulo lezi zisuke ziyinkomba yokuthi kukhona isimo sokukhalazeka kwegobongo lawo. Ngoba lo moya lona ungafezelwanga izinto zawo uyahlupha kakhulu. Okokuqala sizobheka kumuntu wesilisa. Izinto umndiki obanazo ezizigulo. Okokuqala umndiki wehlela esinyeni. Akavamile ukuthola abantwana kalula umuntu onalo moya womndiki. Abahlali nje nhlobo. Noma engaphuza hlobo luni lembiza, aphuze hlobo luni lesikhuthazi. Uma enomndiki abantwana abahlali. Yaphuza kakhulu ukuthola abantwana. Sibeke isimo sekhanda. Kunekhanda hlahlala imphathe elishaya lapha lehle njalo ngomgogodla. Bese uyashintsha isimo sakhe sokubukeka kwakhe. Ngelinye ilanga uba negazi nje lihle chachambile. Ngelinye ilanga uba negazi elinesidina. Kwesinye isikhathi abukeke ngathi usemusha. Kwesinye isikhathi abuka ngathi uyikhehla nje edala. Isimo sokubukeka sakhe siyaguquguquka. Bese lana eyibonakalisweni noma emaphusheni umuntu wesilisa avame ukuba nawo mayehlushwa yindiki. Uyeke bona inkunzi yenkomo emnyama. Kodwa ayizukumlwisa. Ayimxoshi kwesinye isikhathi. Kodwa nesuke ingenalo ulaka iza kuyena. Sokuzinkomba lezo. Aphinde futhi abe namaphupho la abona khona izinyoka. Nazo zisebenzisa umbala omnyama, imvamisa imamba emnyama. Lena namhlanje abanye bayo babe beyibiza ngendlondlo. Kahle akuyo yonke imamba emnyama ephenduka ibe indlondlo.
kuba yileyo ethwasela ukuba inkosi yeinyoka ebese iguquka esimeni sokuba imambe eminyama ebisithatha isimo sobundlondlo. Singabeka nje sithi isuke isiyinkosi yeinyoka. Ngakho ke akaze wonke umuntu waba amakhosi, kepha kuba yilo muntu oyedwa othatha leso simo. Izitha ke uba nazo kakhulu kuhlangana kuhlukwane ngegama lakhe lo muntu ohlushwa umndiki. Lo moya ke inhloso yawo enkulu uma uhambe ungalungiselwe kulowo othi mawuhlala kuye noma kulowo othi mawumembatha uye ufune wenzelwa igobongo lawo, ngoba inhloso enkulu yokubuya kwemimoya ibuyele kwabaphilayo, imimoya abangasekho. Yingoba imimoya kayiye ezulwini, isangoma kasingeni ezulwini. Ngoba ubungoma buyisabelo salapha emhlabeni, umdali owasabela okhokho bethu. Base lesi sabelo sesiphiwo besithuthukisa ngokuqonda kwabo, la sekuthola kubakhona imikhuba ebakhona lapha ebungomeni uma uthi uyayilandela bese ethi kuyindlela yeziko lethu. Uma ubheka ubungoma bukhona izwe lonke, ikakhulukazi lapha eAfrika, ngoba kuyinto eyabelwa thina sizwe zinsundu. Ithina esaphiwa ukuqonda kangcono indaba yomuntu ongasekho emehlweni enyama, ukuba lowo muntu uyaphila. Manje le moya mayibuya ibuyiselwa kwabaphilayo ukuze belungise isimo laba abangaphambili abangasilungisanga. Ngoba le mimoya kwakuneziphiwo, ezinye zazo lezi iziphiwo kwakuyiziphiwo zokuphilisa ikhaya, ezinye zazo kwakuyiziphiwo zokuphilisa isizwe. Yingakho ke iyayibuya uma lo ophiwe yona engaphothulanga, engalungisanga ngendlela, bese khetha oyedwa ozalweni amethembayo kuba uyena manje osezoba isixazululo kulolu daba, uyena osezoqhubeka amelungisele la angakhonanga ufinyelela khona yena. Uma ke sibheka umuntu wesifazane, umuntu wesifazane naye uba nayo inkinga ebakhona esinyeni sakhe, kodwa abantwana bayachitheka, okwakhe ke bayahlala bese bechitheka, ngoba indiki leli lisuke ligwave lapha esinyeni sakhe. Ezinye zezigulo ezimhluphayo kuba zibhobo, imvamisa ngapha emahlombe. Ahlala ebe umuntu ofuthelekayo, umuntu oba nolaka, umuntu wesilisa ukhange ngamfune la khambe khona, umndiki lo umuntu wesifazane. Abuye futhi azondwe ikakhulukazi kubantu athi uphila nabo laba besifazane, noma abuye ethi abangani kuyena, hlala nje benempilo yokulahlekelwa yilelo hlobo labantu limvukele, umuntu ohlushwa yindiki. Sibheke ke manje izimpawu ngokuhlanganyela. Umuntu onendiki uyabhodla, uyabhonga. Mangithi uyabhodla, uyabhonga, kuyedlulelo kwakhe, ngoba yonke into eyenzakala iyedlulela. Kodwa ke lena yokubhonga akuwonke umuntu obhongayo, ngoba kamuva sekunomkhuba osuwandile sengiwubona abantu bewenza. Bazi ukuthi umuntu mathi yo usuke kukhuluma abantu abadala, cha,
akuwo wonke abantu abazophakanyelwa idlozi kanjalo. Manje lento seniyenza ezitrend embi yokuthi manje ufuna ubhonge ufake into engekho akufuneki. Lokhu kuyazenzakalela khona. Awukwazi ukubamba, awukwazi ukuhlela ngoba kusuke beyibhongela bona befuna ukukhuluma ngendlela yabo. Yingakho futhi uma kwenzeka umuntu ongadlili igobongo baba nesikhathi sokubhodla bese beqala bekhuluma. Kodwa konke umuntu okuzokwenza kanjalo. Akuwonke umuntu ozokwenza ngoba asingenwe imimoya efanayo. Singenwe amakhehla ahlukahlukene. Khona amanye asheshayo ukukhuluma, khona amanye aphuzayo ukukhuluma. Manje angeke aqubuke noma akhulume ngendlela efanayo thina. Sizokhuluma ngesimo somoya wesibili okuwumkhandlu wezalukazi okuyindawo. Lo moya ke owumkhandlu wezalukazi uyiveza ngendlela eziningi noma ezahlukeneyo. Kepha egqamile noma esikwazi ukuyiqaphela kahle hle ukuthi imbala nawo njengendiki unayo imbala oyisebenzisayo. Lo mbala obomvu ungumbala lona indawo eluthanda kakhulu elusebenzisayo. Bese kuba nombala lona omaroon obende. Yeminye imbala lena esetshenziswa kakhulu amandawe ukuyibonakalisa kumuntu kulo elimembethe. Uma ngithi ke umoya womkhandlu wezalukazi lezi ezihambe ziqinelwe onke amasiko ziganile ziqhoyisiwe emzini. Baba yibutho elilodwa lomoya obizwa ngokuthi umndawe. Bangamandawo. Kule moya ke ihlukene igaba ezimbili. Njengoba ngingakhuluma nomndiki. Khona umndawe wasekhaya, khona umndawe wasemanzini. Kanti kumndiki ukhona umndiki wasekhaya, khona umndiki wasentabeni. Masikhuluma ngomndiki wasekhaya, sikhuluma ngalawo makhehla ahambe ethunyiwe ekhaya emalibeni aleligceke ayayiveza. Kanti masikhuluma ngomndiki wasentabeni laba abahambe abafele empini balimalele emahlane labo ke bawumndiki. Yibo ke labo imvamisa babuya nolaka uma bekhuluma ngoba bayantunta lapha bakhona bahleli ngokuthula. Nakanjalo ke la kuyindawo uma kuyindawo leli lasemanzini. Lo muntu onalelo ndawo lasemanzini uhlala bebuthaka, uhlala benezigulo, umzimba wakhe uhlala njalo ube umuntu odonsa izigulo ngokwahlukahlukana. Ngoba wembethwe yindawo lasemanzini. Abantu ke abaningi ikakhulukazi ozakwethu abelaphi ngizwe bezama ukuchaza indawo belichaze ngendlela eziningi. Ezinye zazo ezingalona iqiniso. Umndawo uwumkhandlu wezalukazi. Lezi zalukazi eziwulibo lakwenu. Kungenzeka kuba elaseKhakonyoka noma kungenzeka kuba elaseKhakoyihla. Bakhumbula. Kunomkhuba noma kunenkolelo esivame kakhulu kubantu nekhulunywa kakhulu kule mihla namhlanje. Uma bechaza indawo bethi indawo
umoya wangapha emazweni angenhla ngapha kusukela ko Soshangane ubheka le shuthe ngamanye amazwi kusukela ko Mozambique Zimbabwe ubheka le akulona iqiniso lelo. Yingakho abantu abaningi beke beze bethi indawo alikho lapha liyapherulwa bekhuluma ngendlela nomkhuba owenziwa yilabo bantu bakuleso sizwe. Indawo umoya wezalukazi eziqondene nawe eyiseduze nawe angeke uthi ungumZulu uyongenwa yindawo lomshangane. Kungekho ukuthi kukhona mhlambe owakini wasuka la kwaZulu waya khona wayofela khona. Musani ukukhohlisa abantu, musani ukudukisa isizwe. Kubuye kube nalokukhuluma ukuthi indawo eliyidlozi elisebenza ngocansi. Ayikho into enjalo amanyala lawo. Ayikho into enjalo amanyala lawo. Alikho idlozi elisebenza ngocansi. Alikho idlozi uphuphulalwa noma ulala nomuntu bese kuthiwa idlozi. Cha, amanga lawo. Lenkolelo iyashunyayelwa kakhulu. Kodwa kamuva isidale umonakalo omkhulu endimeni yokwelapha. Namhlanje sinabantu abayizisulu zokulalwa ogobela. Ngoba beqhubha le agenda, beqhubha le nkoleloze yokuthi indawo idlozi elisebenza ngocansi. Ayikho yonke lento. Kusuke kungcola namanyala omuntu. Akuhlobene akuhlangani nomndawo lokho. Kodwa uma sikhuluma ngendawo bengithe ngidlulise kulezi inkolelo ezike zingihlukumeza umoya wami uzwa ziqiniswa ikhulunywa kubantu kodwa lento uyayibona kuyona iqiniso. Umndawo ke umoya njoba ngisho ukuthi wezalukazi ophila kakhulu egazini. Wona uhamba negazi, uphila egazini lomuntu. Yingakho kukhona igulo kuwo. Zonke igulo zawo zincike ekutheni ziphathelene nokusebenza nokunyakaza kwegazi. Sizoyibheka ngokuhlanganyela kowesilisa nowesifazane. Igulo eziqhamile kwindawo. 1. Umuntu ophethwe umndawo uhlala benenkinga yokusindwa kwamahlombe. 2. Ukufudumala nokubanda kwegazi kulele kulona indawo ngoba liphila kakhulu kaze egazini. Uyayithola kwesinye isikhathi langazelela ngokukhulu ngokweqile. Kwesinye isikhathi uyayithola engenandaba nje imizwa ingaphakami indawo. Bese abahlushwa yileli indawo imvamisa umzimba uye uthanda ushayeke kakhulu, uyashayeka. Thola umuntu ehla kakhulu emzimbeni ngokuxakile. Noma engadlani thoda kakhulu phali ngoba phela lona ligijima negazi. Lifika libloke la okufanele ngabe ukudla izakhi mzimba oyifaka emzimbeni lezi ekufanele ziye egazini bese iphala zisabalala nomzimba. Indawo liyakwazi ukuyibamba kuba zingamunci izakhi ekudleni. Uthola ukuthi noma ungadla ziphi izakhi zomzimba akuzweli ngobani indawo. Namaphilisi noma iluphi uhlobo lomuthi lokuthiwa hey lona amaphilisi a strong isilesi sidakamizwa sinamandla egazini uthothi kuwakuzweli ngoba indawo ngoba lona libusa ngegazi liphile egazini.
lumoya ke ophuzayo uxola. Abantu abahlushwa umndawo ukuvuvuka kweinyawo kuyilona ngoba ngenkathi libloka lapha igazi lingasakwazi ukugijima ngokweinhlelo ngokwemizila yonke ngokukhululeka senengcindeze khona ngoba ilona indawo bese uthola umuntu evuvukelwa zinyawo ezinye zezigulo leso. Indawo ke abantu abaningi esikhatsini sanamhlanje abaliqonda indlela elenza ngayo ngoba sekunesifo esakhandwa abelumbi esicishe sigulisa umuntu ngendlela ecishe ifane nokwenza kwendawo. Lesi sifo namhlanje kuthiwa mashaya ebhuqe ingculazi. Abantu abaningi baphela mhla kufika lento ngoba babeyitshela ukuthi idlozi hayi umndawo. Umehluko ukhona mkhulu ukuthi umuntu ophethwe lesi sifo sona sishaya amasosha omzimba ebese ngakwazi amasosha omzimba ukuphakela nomfutho nokwenza umzimba ugcineke ngokwempilo. Kanti indawo liwashaya amasosha omzimba lona libloka igazi lingakwazi ukumukela izakhi. Yingakho ke abaningi abanye babethi mabephathwa lesikuthiwa kahle amagobongo kanti cha. Ngiyakuncoma ukuthi esikhathini sanamhlanje umuntu aye emtholampilo ayohlola isimo sakhe. Angathi hayi nginezigulo engizwa emzimbeni hayi iyindawo ngiphethwe yindawo ngoba nakhu umzimba wami awuzweli lutho awuzweli iphilisi awuzweli lutho. Iye emtholampilo ngoba nalesi sifo sibaqedile abantu senza exactly njengendawo kodwa umehluko sona shaya amasosha omzimba umndawo washaya amasosha omzimba. Ngakho ke kubalekile ukuthi abantu besukume bemtholampilo bembukele leyo mshanguzo abazoyithola beyisebenzise ngoba nabo abalumbi sebasigadla ngalesi sifo. Ngithi angikusho lokhu ngoba abantu abaningi abayikhulumi le ndaba. Abantu abaningi babegijima kuthiwa bayothwasa kanti badliwe isona. Uma umuntu ehle emzimbeni ngoba kungesisi ukuthi uwehliswe lesi sifo kodwa uhlushwa yindawo unede ngahabula igobongo bese umzimba uyakhululeka. Ngoba kuswengesi ukuthi amasosha omzimba. And lo ophethwe indawo noma engehle emzimbeni kodwa akabi buthaka ngoba amasosha omzimba asuke ephila. Kodwa lo ophethwe lesi sifo uyaphela ngisho emzimbeni abebuthaka. Ngikhulume lento ngoba baningi abantu namhlanje abanye bayathwasiswa kungafanele. Belaphi sekwaba khona indlela ezilula zokusheka lesi sifo. Mawumelaphi thola nje le mshini yakhona lena yokuchofoza ezokwazi ukuba iyehlole. Mayifika umuntu egula ngempela ungaqondi noma uphethwe indawo noma lesi sifo awuqala umhlole kuqala. Ayiswe nasemtholampilo. Ukuze ungathi lapho umuntu ufaka umuntu emagobongweni kanti umuntu awusadinga emagobongo ubulawa isifo. Izinto lezo kufuna sikhuluma. Leli hlozi ke lomndawe njoba ngithi ukufudumala nokubanda kwemizwa kulele kulona. Yikho lokho kwenza abantu bejike bebe namacebo abo okukhohlakala bethi hayi idlozi elisebenza ngocansi. Cha, akukho amanyala la usamile khona. Alikho idlozi elisebenza ngocansi. Besikhuluma ngendawo. Sesiyokhuluma ngomoya wesithathu. Okuwumoya omkhulu kakhulu ngobukhulu bawo ngoba
uhlanganise lobu bulili obubili ekade ngikhuluma ngabo masikhuluma ngamanono. Amanono ke khona amanono asekhaya khona amanono asentabeni. Uma sikhuluma ngomnono wasekhaya sikhuluma ngemoya yabantwana abahamba bengakathombi bengakaphuki kuze kube yilabo abachitheke bengamahlule. Labo baba ngamanono asekhaya. Imbala ke abayiveza ngawo ilombala lo osabomvana okupink nalombala lona okuhlaza kwesibhakabhaka. Lembala yombili imbala egqamile lemimoya yamanono wasekhaya oyisebenzisayo ukuyiveza. Lo moya ke masithi siyabheka sileqaphele awunazo izigulo eziningi kumuntu. Kwaphela unazo izinkomba nezikhalazo okhalaza ngazo. Okokuqala umuntu ohlushwa yilo moya uhlala ebe umuntu oba lusizi abe nosizi. Nina nifundileyo nithi uba emotional. Uhlala ngathi manje unethika nje noma unecotsi ngoba uhlala nje kube khona lento ezomdonsela usizi ngathi angahlala yedwa dabukisa uyaguquguquka. Hlala ebe umuntu olahlekelwa njalo izinto. Engaba umuntu ophundulekayo akhohlwe acinga into nje ikhona acinga uze kube ngithatha umuntu athi ayikhona ilo moya. Kuba umuntu olahlekelwa njalo. Lo moya ke awukhethi ubulili. Uyafana nokwenza. Wenza ngendlela efanayo. Sizokhuluma ngomnono lo wasentabeni. Umnono lo wasentabeni kamuva ubizwa ngomoya wobulozi. Usudume ngegama lobulozi ngoba ilaba abahambe bephukile bethombile baze bahamba bengaganiwe. Okuwukuthi abantu abangale kwepuberty stage nisho ndale nifundileyo. Baze bahamba bengaganiwe. Abakwazi ukuyoba amandiki, uyongena emkhandluni amandiki uma bahamba bengaganiwe ngoba wona abanomzana. Abakwazi ke ukuyongena emkhandluni wamandawe ngoba bahamba bengakhoyisiwe, bengaganiwe. Bona ke baqoqanela lapha bayantunta ngoba emndenini yabo abanasabelo ngoba izithebe ezintathu eseyintombi esamakhosikazi esabanumzana. Manje laba ngoba abakwazi ukuyohlala nabanumzana bengaganiwe bayantunta ingakho bengumnono wangaphandle noma umnono wasentabeni. Lona ogcina uyisimbolizer nganoma yini ezilwane usebenzise leyo mlolozelo ukuxhumana labo bantu. Wona ke lo moya usebenza ngembala elandelayo. Umbala lona ophuzi oyelo. Kube umbala futhi lo onsundu. Uyangena futhi kuwona umlozi. Lo moya ke umoya odida ngalendlela esimanje ngoba uma uphakama kumuntu uthabatha izigulo ezahlukene. Kwabanye kwesinye isikhathi uqubuka ngomsindo isikhathi kucina namadlebe kube ngathi kunezimbe ezikhala kube ngathi ungenwe amanzi emadlebeni. Umoya odalelana izitha nenhlupheko ngoba kwanawo la usuku khona usuku untunta. Ngoba abanye abahamba nalo moya
abazange bengene benzele ngisho amasiko emndenini begcinelwe nemikhuba yokukhula komuntu bayantunta noma befuna ukukhuluma bakhuluma ngokuxokozela ngoba khumbula idlozi lengane kalithethwa manje ke lo moya nawo uyantunta kubantu igulo ke oba nazo yikhanda amehlo ahlabayo kwesinye isikhathi ezengaboni iwona lo moya womlozi kukhona umkhuba kamuva sebewenza abantu bethi umlozi yathwasela umlozi awuthwaselwa njengoba uhlale eintabeni lo mlozi udinga ukuhlanjulwa bese uyayiqhubukela wona bese uyaqhuma ngoba uma kwenzeka ukuthi khona umuntu ikhehle lithize lalihambe lingaganye kodwa laliphiwa amandla okubhula uma libuya libuyisa lesi siphiwo sokubhula emndenini sizohlala kumuntu lizobuya ngawo lo mlozi abanye uthola ukuthi wahamba ehlathini wasebulawa inhlwathi uma ebuye uzobuya ngawo umlozi wayo lenhlwathi uzothi njalo emaphusheni uphupha inhlwathi uphupha uhujwa inhlwathi kanti kubuya leli yakhehla ngakho ke masikhuluma ngemoya sikhuluma ngalemkhandlu edinga ukugezwa ngoba eminye yayo ayizi ngesihle ngoba isuka ibalisa kamuva abantu abaningi bayithola sekuthiwa bathwase uma benale moya umthatha ade ngichaza okungelona iqiniso umuntu ozothwasa utshene ogobela kepha ithongo lakho elikhomba kulelo ziko nalo mpande hayi ukuthi uzwe ngami mina gobela hayi unamakhosi aphezulu hayi woza ngithwasise obokwazi into eniyenza lapho akuyona efunwa idlozi ingakho iningi lalawo bantu abezwa lutho emzimbeni abakwazi nje ukubhula bagcine sebegcaba imimoya begcaba izizwe belanda bethi bafuna amajaji befuna zonke izipoku nemimoya lokuthi behlole ngoba lento ayikho kuyo wamukela isonto engafanele ukhona umuntu oguliswayo umndini nomndawo nomnono hayi ngoba kufanele athwase yingoba kufuna ayihlambulula udlela amagobo ukuze kukhululeke lo muntu okuyena kuze kukhululeke lo muntu okuyena manje isikhathi esiningi namhlanje ubona kuthwasiswa ngisho nezingane ezincane endulo kwakungenzeki lokho ingane mayincane yayicelelwa ngesimo segobongo ukuthi siyamcelela ukuba yethuleke lento akwazi ukukhula mayisemdala seningawufeza umsebenzi wakhe seningabuye nimembathe seningafuna lokho yanibeni kufuna kuyena namhlanje akwenziwa khona athi ukhona kuthwasisa ngisho nezingane ezincane yingakho mawuthi uyayibuka zidakwa namabhayi zingena emathaveni bagruva nobuhlalu benza wonke izinto abakwazi ukuyihlonipha lento namhlanje inhlonipho uma ubona umuntu owumngoma ayisekho ngoba lento sekuthwasiswa nezingane ezincane ezingakahlulweka ezingazi lutho ngempilo ngisho imvuma kufa nje zihambe ziyahlatshiswa zona yiyo into ebulala umsebenzi wabantu abadala ngakho ke lemimoya akuwonke umuntu obekufanele athwase kodwa befanele udla igobongo iyelapheke lemoya bese uqhubeka ukuphila nje bowe kodwa uma kunesiphiwo sebeyoqala lapho bekutshela cha sesidlile ukuhamba linakhe esikufunayo ngoba ngokwazi kwami igobongo umuntu uyaliboniswa awuvedana usuke nje ulenze lo muntu ngoba kukhona izimpande eyisuke zifunwe leso sidalwa othola ukuthi lethulaso uthaka nje bese kuthiwa thaka nomuntu othize bayazi ke befika ekhaya ke sibenzela amagobongo ukuthi sike siqale sishawa umhlahla bese sikhuluma nethongo lakho sibhule sikhuphula isidalwa kuwe sibuza ukuthi nina enithuma lo muntu bokhokho lomkhulu nalo ukhamba sesiyalimisa ngokoziko la ekhaya iyiphi impande nifunayo la bese liqubuka likhuluma ukuthi cha sifuna ukhamba oluthize nothini senze lokho kufunwa yithonga lelo muntu
hayi ulwazi. Manje uzonzenjani ngoba phela bonke bayazi. Ngakho ke lokho enikwenza kwikho. Ku part 2 sizokhuluma manje ngomehluko wale mimoya kanye nemkhokha yale mimoya. Ngoba umuntu uyeke guliswe indiki kanti seguliswe umkhokha womndiki. Kunomehluko. Siyathokoza. Ngiyathemba ukuthi idle amaningi esani ngizoma la. Silungele u part 2.